So zonke izinto ama-drugs awafuneki, azokudestroya impilo yakho. And into ebuhlungu namhlanje ungathi wena uzobhema into oyikhethileyo. Kunomunye umfowethu esasisebenza naye sizwana kakhulu, akasekho emhlabeni, washona eseyiphali, washiya ingodosi yakhe nezingane zakhe, wahamba uyohlala emgwaqeni. Wayebhemela insango, kanti kwinsango wazofaka iwunga. Uma wayibhema kanye uzoyifuna kusasa. Wangena nje kanjalo, akangenanga ebhekile. Kunamantombazana aphuza athola amasavane emakhanda, amanye awasathandi. Aqala athi nje ayingeke asiqale nje iweekend siyikhiphe kumnandi. Yonke into oyibuka iyinhle kodwa izokuholela ekujani ebhubhisweni. Enye uzoyiqala nje uthi uzazenzela kancane kanti usuzongena kuyona kakhulu. Futhi ngifisa kungabi yinto esingakhuluma ngayo kakhulukazi la ekukholweni, ngoba utshwala nje akudingakali. Kunama-verses akhona maningi akhuluma ngezidakamizwa. Ma sibheka lapha e-Ephesians inde kakhulu chapter 5 from verse 8 kuya ku-20 kukhuluma nje ngento ezidakamizwa. Asihlangani nezinto ezidakamizwa emzimbeni yethu sikhona. Hallelujah. Uthi uPaul masingadakwa iwayini ngoba kulo kuvela ini ubuhe, kodwa gcwaliswani ngamandla. Ngoba iwayini likwenzisa into ethandwa yilo, lento suke singenile izokulawula. Ingakho thina kufanele silawulwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngoba uma ungawulawulwa ngamandla kaMoya oNgcwele uzofuna ukulawulwa ngezinye izinto. Hallelujah. Uma ungafuni nje ukulawulwa ngamandla kaMoya oNgcwele uzolawulwa ngezinye izinto. And kukhona lento lena eyokukhohlisana kuthiwa uJesu waphendula amanzi abayiwayini fanele siphuze. Asiphuzi okudakwayo sikhona. Hallelujah. Noma ngabe uKhisimusi noma ngabe ingane asikuphuzi okudakwayo sikhona. uNkulunkulu uthe bayekudala wakudala wathi ngumfanekiso wakhe wafana naye. So wena mawusudunga lokhu umqondo wakho lo uNkulunkulu awenze wawuphelelisa ngendlela efaneleyo, wena uthi uNkulunkulu bengekho right ngokudala wena lento yiyo. Amen. So leyo tshwala nje ama-drugs asikalokho esikhuluma kakhulu ngoba ngicela ungagxili kuyona namhlanje, idinga isikhathi sayo. Kunezinto esibhekene nazo ekukholweni nezinto emphakathini sayibuka lapha sayibona sasayingena ekukholweni. Bangcwele bangani indlela eniphathana ngayo ekhaya, wena nodadewenu, wena nomfowenu, inomthelela uma senikhulile. Uma kulula ukuphakamisa isandla siphakamisela udadewenu, uyokwenza even to your spouse sekhulile. Uma kulula ntombazana ukuvela ukhace umfowenu, uyokwenza even sokukhulile. So lento yokuphathana kahle yokubambisana fanele siqale phansi sisakhula. Kunenkinga enkulu esibhekana nayo. Nami ngikhulele esayidini ukuthi umama ngapha, kodwa ngaba nenhlanhla yokuthi ugogo wami waye strong. Ngoba ngikhule phakathi kwabazali abangashadile. Kulesi sikhathi esikusona kuwesi ngoba ogogo banamhlanje abekho strong njengabethu abasifaka emqeni. Abantwana bamanje bakhuliswa ama-single parents. Awakhulelanga phakathi kwabazali bobabili. Umfana akhuliswa intombazana enyamalalayo ngeweekend, azibonele nayo mfana ngiphathe insuku. Intombazana ikhuliswa ngumama. Namhlanje uzointroduce komunye ubaba, sasa introduce komunye ubaba. Anyamalale ngeweekend. Isikhathi esiphila kuso. So now
sibhekana nalento ye-GBV ngenxa yokuthi omunye uqhamuka kwenye background ufuna ukubona into yale background aphuma kuyona kanti asifani. So la ekholweni asiqinise izwi nevangeli ngoba ayikho into uNkulunkulu angayivezanga ezwini lakhe. When we go to Psalm 15, Amahubo 15 verse 5. Ukhona ngifuna ngesizulu ngoba ngathi ngicela uzongifundela ngesizulu. Amahubo 15, Amahubo 11 verse 5. Lento yokuba mabhokolo uNkulunkulu akayifuni. Wesukho ngoba fanele ulawule umoya ongcwele uthi nomucasuka ucasuka ubuye ngenene siyacasuka abazalwana hayi uzasithukuthela ingakho neBhayibheli lize lethi thukuthela kodwa lingashoni. Ngicela ukufundele verse 5 Incwadi yamaHubo chapter 11 isihloko esifundeka kanje. uJehova uyisiphephelo nomvikeli. Verse 5. uJehova uyamhlola olungileyo. Kepha omubi nothanda ubudlwangudlwangu umphefumulo wakhe uyamzola. Amen. Wathi wathanda ukulo wagcwala ubudlwangudlwangu umphefumulo wakhe unjani uyamzola. Akazwani uNkulunkulu nani nokulwa nengxokozelo. Even nasebandleni nje uma umzalwane wena njalo kunesiphithiphithi ngoba bakhona nabazalwane nje abasusa nje udlambe phakathi ebandleni. Athi umzalwane naye kulungile ngiyakholwa kodwa uJoda angizwani nawe. Kukhona nabanye abafundisi athi uyabona ngaleka khona lokhona indoda. Yes siyazi khona kodwa manje usuka seqhoba le yandoda le enyeke le ephathe uqhwasha. So uNkulunkulu akazwani nephi. Maningi ke amavesi esingawaqhutha siyabhala lapha Exodus chapter 22 verse 21. Uthi you must not mistreat or oppress foreigners in any way. Remember, you yourself, you were once foreign in the land of Egypt. So, noma ngabe umuntu oyisehambi ke ngamcindezeli ukulwa ngoba nawe khona la uNkulunkulu akukhulule khona. Ngithanda lapha no-Isaiah chapter 1 verse 17. Uthi learn to do good, seek justice, help the oppressed, defend the case of offense, fight for the right of widows. Isaiah, Isaiah 1 verse 17. Verse 17. Fundani ukwenza okuhle, nifune ukwahlulela, niqondise abacindezeli, nahlulele izintandane, nipele umfelokazi. Makabonga Jesu. Ukuthi isizulu sibuye sibeke ngale ndlela lithi nihlulele so ngathi take it but lana lithi defend the case of offense intandane nizivikele kanjalo nabafelokazi ayalwela. Kunento ke iBhayibheli liveze uthi uNkulunkulu indoda yabafelokazi bese ethi unguyise wani wezintandane. Ngiye ngisho njalo ngithi mina uma ufuna ukuqhatha noNkulunkulu ubohlumeza labo bantu bobabili. Hlumeza nje labo bantu bobabili ngoba abakhali kubaba bavele bekhale uNkulunkulu bese yanyakaza. Ngoba kade ngisho ukuthi uma sikholwa sihamba ngama principles ezwi likaNkulunkulu. Walifundi iBhayibheli mawumzalwane udlale nje ukufunda iBhayibheli.
uyeke lokho nginenza njalo lapha ku TikTok ngiyatroll nihlalele yona lezo zinto utroll bahle bayazi so asifunde izwi likaNkulunkulu ulazi abantu bathi likhulu iBhayibheli alikhulu alikho likhulu iBhayibheli ncane lafundeka nje uqede no ayafundeka uqede awuhlanye futhi usuqedile ngeke nje abantu hayi mahlanya phela no awuhlanye ngabe sikhambene namhlanje awuhlanye futhi uqale nje ukukhetha sizokhipha Revelation uyitshela nje ukuthi kulo nyaka ufuna uqeda iBhayibheli lifundi ila uyobona khona ukuthi lincane nabathi iBhayibheli liyayiphikisa abanamanga baphambene bona aliphikisi iBhayibheli hayi lokho ngama ngisho ngalalo uprofessor liphikisi akukho la liphikisa khona umuntu ufika khona uthi verse elilodwa lifunde eqaleni uzophuma lekugcineni aliphikisi inhlobo so izinto lezi asibhekene nazo GBV asizama ukulungiseka nathi sikhona kube yithi sisodefenda ezikoleni awuke ube ngasohlangothi nje lomntwana bona lezi zinto zamabullying defend ezinye ingane vikele ezinye eyomvikeli uma ngasohlangothi kaNkulunkulu mavume nje ingane iyabhulishwa ukhona nawe ingxenye yabuka kunento eke yathintwa umfundisi ye-gender identity into esibhekene nayo lesi sikhathi and ibhlungu sibona endini yokukhona gender identity umuntu alahlekelwe ubulili bakhe bumlahlekele bumdukele nje ubulili nithi mangihamba ngimile kodwa kumdukele ubulili ngifuna ukufana nomuntu ozimayichama ayohlala phansi ngidukela ubulili ngibe ngibona kodwa ngimile ukuthi hayi ngudoda nguxabasha ngifuna ukuba uMaNtuli kumdukele nje ubulili basalwane bami ake sikhulume ngoba isingene yaze yangena nasebandleni and yona le genge lena evelishintshe ingoxabhashi ifuna ukubaxabhashi iphiwe vele ihlabeleleni ihlabelela and uzubona umfundisi lasethi umfundisi yabekho kulungile beka ababhibhayo babhibhele uNkulunkulu susa ngoba lo muntu kahle asibashubeli uyisoni udinga ukuphenduka amen phela ngithi uphenduka ngoba uyisoni ngoba angikwazi ukuthi mina mangithi mina kunomuntu wesifazana ovalelwe kimi ngaphakathi kuvalelwe umuntu wesifazana kimi ngaphakathi shothi ngitshela uNkulunkulu ufana uNkulunkulu awungenzanga mina ngaba perfect kahle uNkulunkulu wahluleka ukuthi awukwazi ukudala umuntu ayona inhlamba le uNkulunkulu no siyaxoxa nje bathandekayo yabona ngithandi kodwa nalezi systemini so inhlamba le utshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wena wenzanga umsebenzi waphelela uthi umuntu wesifazane ekwenza uNkulunkulu uthi wena no ukhona umuntu wesilisa ovalelwe ngaphakathi ulahlekelwe ubulili ngithe ngiyithanda i-background yami ngoba kunesitheni engifundile abadala bazoyazi lento engikhuluma ngayo yokuthi bekuba nekhathi la khona mase bebambile ukuthi kunento yenzakala yeronga uma owesifazane eyithwe bese besheshe bethola ukuthi kukhona umbhilo osewenziwe kuthiwa uzobelethela ekhaya ayisho esibhedlela ngoba sebebambile ukuthi khona umbhilo owenziwe ethi mayizobeletha bese abesilisa bebe ngaphandle kwendlu ababelethisi bebe ngaphakathi ngoba abesilisa fanele begade endlini ukuthi akuphumi lutho athi mayembeletho wesifazane kuphuma uxamo bothi noma bethuka wesifazane labo bangaphandle kobamba
uma usuba nje uqhamuka usiyasika udatshula uma udatshula uphuma ingane phakathi. Hallelujah. Hayi no lento yomuthi hayi kusebenza nwazi umuthi. Le umuthi ikhona kanti iyasebenza. Nabathakathi. Hayi asebenza lento yakho. Kodwa inkinga ukuthi ayinamandla phela ngalo uNkulunkulu wethu. Ingazi ngayisana. Angisazi. So leyo nto wabeyenza ke uma bezothwebula ingane. Awu hallelujah. Uma bezothwebula ingane beyenze kabathakathi ngoba bazothwebula ingane. Kufana nento yokuthoyitshula nje komuntu okay angangeni kuyo ngifuna ukwenza example ngale ukuze siqonde ukuthi usathane ukwazi ukungena esiswini ithi ingane izelwe ibonakala ukuthi no nangu umfana bese ezoshintsha afaka ama spice akhe ithi phuma ingane ibona ukuthi hey khona isese uzuvuma uqamba mama ukuthi hayi kodwa nawe uyabona nje hey khona impela yena unobulili bomfana kodwa uyabona nje intombazane phela yena ngoba nawe usufuyisa ukuthi usewuyabona isimo kanti usathana usesebenzile ngaphakathi. Haleluya. Izinto enjengazo ziyathandazela abantu bayakhululwa. Haleluya. Umoya osukungenile kumuntu uphile kuye bese ungelwa nje umuntu othi bazalwane anoke tinanga lezigene ethwasa manje labafana bathwasa manje iningi labo bangongqini angale nababona laba bathwasa manje iningi labo lezizangoma zamanje lezincane abafana bancane iningi labo bangongqini ngoba lo moya bangenile lo abagijima bayothwasa umoya utaka ngoba iumoya le athi umuntu hayi no abafuna ukusambela no wena ungumuntu kodwa umoya akwamngeni ngoba kuwona wala akuwona umoya uNkulunkulu awufuna inambuka ngathi ngizokujubula sabi. Haleluya. Akufuni uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umenze umuntu ngicela umfundele Romans chapter 1 26 and 28 sizofunda nje phela la ngoba ngicela nje namhlanje vele ngikhulume nje ngoba isiningi abantu bafuna ukwamukela kunabefundisi amabandla ngicela umuntu osifazana vele beyindoda nje abayindoda ngicela sifunde Romans chapter 1 verse 26 and 27. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Amen. Lithile lami lesilungu. That is why God abandoned them to their shameful desire. Even the woman turned against the natural way to have sex and instead of indulging in sex with each other. Okungukuthi abantu besifazane abona omunye umuntu wesifazane ayibone indoda abona wesifazane ukuthi uyena onganelisa lo wesifazane yena useyindoda. Izinto ayitsha letindala. Indala uNkulunkulu ukhuluma ngayo la. Uyayifeza la uPaula indala. Engathi into entsha. So baze balala nebodwa abesifazane. And the man, instead of having normal sexual relationship with women, banned with the lust for
each other. Kanjalo namadoda. Aphendukela namanye amadoda. Lithi lana men did shameful things with other men, and as a result of this sin, they suffered within themselves the penalty they deserved. uNkulunkulu kunezinto avela azakuyekelele kuzona ngenxa yenkani. Kunabantu nje abathi hayi no uzokuyekelela uNkulunkulu. Ma esekuyekelela uNkulunkulu ubani ozokuhlenga na? Bazalwane, uma sizobheka iBhayibheli lethu in the Old Testament sibona uNkulunkulu, sibuke uNkulunkulu ezulwini, sibuke ulaka lakhe njengomzali. Inesibhaxo lwababa lo. Anesibhaxo. Mazobheka iOld Testament, uyazobona khona ukuthi uNkulunkulu ucebulana kanjani. uNkulunkulu into mangayifuni nje ukuphosa nje la. Ingakho kunguye futhi ongumnikazi wesihoko. Asole sasathani so, usathani uzobe ngaphethe emfoloko, zezwa bangani bami. Usathani uzobe ngaphethe emfoloko sokho nobesha. Ngoba abantu abenza kabi, uNkulunkulu wabalungisela ukuthi laba nanku umvuzo wabo, la enzoba isakhona. Uthe uJesu mayebona isihoko, wathi no, lento umuntu akafanelwe ukuya khona. Ingakho ade lihlalo sakhe somkhosi, ngoba uzohlenga umphefumulo wami nowakho. Ukuthi singayi le ndawo elungiswe ubaba. Ngenxa yokunderstanda ulaka lukaNkulunkulu. Masithi sisindisiwe khona into esilandwe kuyona sasindiswa, sahlengwa embujisweni yaphakade. It's not a fresh thing. Ingakho nezinto ezosibuyisela kuba sizibalekela. Kuyabaleka amakhona. Lithi iBhayibheli wena uphunyukile enkembeni baleka ungabusema. Kodwa kulula namhlanje umuntu athi usindisiwe kodwa umbone ukuthi lento ayenza yimisa sibogweni. Ngoba akaqondi insindiso ukuthi iyini nokuhlengwa komphefumulo. Abantu bafuna ukusuthisa ukulangazelelwa kwemizwa yabo. Bancamela ukulahlekelwa uphilo phakathi. Ngenxa nje lemizwa yokuthi no, I want to satisfy my desire. So uNkulunkulu uyabayekelela. Ubayekelela wazobayekelela impilo nabashumelayo abasayishumayeli wafana nohulumeni. Sivele basiphuma lapha vele sizothatha kugcwele. Abavala iBhayibheli, ngifuna iBhayibheli mina. Abavalelo. Ngoba ngeke siniyeke niye kubhujisweni likhona izwi. Ngeke. Ngicela ungibhekele 1 Corinthians chapter 6. Ngeke saniyeka niye embujisweni yaphakade. No. Uyazi khona nje kade ngibheka ngifunda lana. Khona owamukela uJesu. Bewindoda before uJesu ubeyindoda. Mayisamukela uJesu sengiyabona ukuthi kanti bewintombazane ubekathe ishikile transgender white guqulu. Ubulili waba intombazane waba indoda esenetshela. Bazalwane isono siyabiza siyakhokhisa futhi isono. Malini uhamba umuntu osisayo ifaka amabele. Ayifaka amabele ahamba yokwenza lemthofu yakhe zonke lezi zinto abazenza imalini. Owesifazana naye ngalapha ufuna ukuba nentshebe, uyofama hormones, ufuna ukuba nentshebe. Kunabantu abaphendukile bashere bakhokha imali futhi sefanele bebuyele ekubeni bonke. Ngicela ungifundele. Ngithe 1 Corinthians. Ngicela ungifundele lapha chapter 6, uqale verse 9 to 11. Kepha kanazi ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na.
ngicela sihambe kancane. Kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa likabani likaNkulunkulu? Siqale lapha. Abanjani? Abangalungile abayokulidla ini? Ifa lombuso kaNkulunkulu. Ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma bengaba sesontweni noma ngabaphi. Okay, abanjani abangalungile ngicela siqhubeke sizothola. Ningadukiswa nasifebe. Nabakhonza isithombe. Bonke labo bantu, okay. Nasiphingi. Nasihlobo. Yeah. Nabesilisa abalalanayo. Okay. Ma. Sona nabesilisa. Ngathi sifunda ngakho abesilisa nabesifazane. Kuphela ukuthi libenshini la kuphela abesilisa. Kodwa is the same thing applies. Abayulidla imfana kaMbuso kabani kaNkulunkulu. Noma bengajikisa lana bezashayisa. Wakhona lento lokumbona ubona gije. Yes. Thomoya noma thomoya ibona le thomoya yakho. Ile thomoya usisi ntontono na le. Abayulidla. No. Asiyeke lokho esikhohlisana. Sithi hayi uNkulunkulu uthanda nonke. Siyahamba sonke sithi awayi. Manje akaphenduka kayi. Sezwa? Akayi mawunjani mayaka phendu. Okay. Ngicela ukufunda siswa. Bese namasela. Yes. Nabahahayo. Niyahaha. Yale nto hawe uba lenhliziyo engaphandle. Uzowenza zonke lezi zinto ngoba ubona uyifake uwif nawe uyayifuna. Uwenza into wrong. Ufuna ukuthola nomuntu onemoto ngoba inhliziyo engaphandle. Asaphi. Nazidakwa. Asingeni kuphi? Kade ngikhuluma ngama drugs notshwala. Ithi ayingeni kuphi? Noma ungajabujaba ngayizolo ubuye ngesonto uze la uzodumisela abantu ngoba nakho abazi bona awunyi ngoba akaphenduka. Cha this niyayidakwa. Ngazibona. Ngakabona. Noma ngaphuzi namakho. Akakusabona. Ngabona. Noma ngaphuzi focusing. Ngabona. Hallelujah. Ngake. Yini actropes. Ngakubona. Uthanda lokho njena. Lokho njena uzuma hlobisa kanjani? Ma uphuzo udakwa wadakwa. Noma ngaphuzi incika. Awuyi. Uyadakwa. Awuyi. Repent. Asambe siswami. Nasithuki. Neyithuki. Hawu, Nkosi yami. Anizwe nje. Neyithuki udlala ngenhlamba wena udlala ngenhlamba. You have to repent. Asambe siswami. Nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Babenjalo abanye kimi. Kepha senahlanzwa. Senangcoliswa. Senalungisiswa ngegama leNkosi uJesu Kristu. Nangomoya kaNkulunkulu wethu. Amen. Kuthiwa abenjalo nabanye kimi. I was the one of them. Hallelujah. Kodwa kuyaphenduka. Sasdawa. Kuyaphenduka. Ngicela ungifundelele message lena engizolishela yona bese ngihlala phansi. Ngicela siye lapha ku the Acts of Apostle chapter 2. Incwadi yezenzo ngicela sifunde yona. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 37. Noma 40. Kuyaphenduka. Umoya kaNkulunkulu wena ufanele ubuse phakathi kwethu. Usenzise intando yakhe. Ngicela ungifundele from verse 37, chapter 2 verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bahlabeka enhlizweni. Kwakushunyayelwa la.